Hi there, Sanibonani Mulweni. Welcome to Fix channel. Can you hear? Please subscribe before the end of the video. If you're listening, thank you for love and support. I appreciate you. Sithanda nesithembu siyaxoxa guys. Kule review siyaxoxa because kunezinto ezisalayo la masenza ama-reviews. Nakuba ngangayitsheli ukuthi ngingayitsheli ukuthi kuzoba kanje. Why? Because oMacele noMayeni noMangwabi noMakhumalo nginakuzitshela ukuthi balandelwa i-age group efanayo. Njengoba mhlawumbe ngizobala ukuthi nje i-age group efanayo mase kuba yithi esisemva kwabo. Asiyiqali i-TV show ngabo, sisuka le thina ko-backstage. Yilapha-ke kule ncazelo ngoba khona uthe wena unempi noMayeni, une-vendetta. Isingisi amagama amakhulu. Omunye-ke uthi leave Macele alone. Ngifuna ungaphinde uyisho le nto guys. Kuzongiphoqa ukuthi uma ngiqala ividiyo ngibe nalezi ncazelo, kodwa-ke ngoba i-review siyaxoxa asisho le nto. Sithathe i-example ye-The Wife, i-TV show, because ngiyisa kwincwadi futhi ngifuna ukulitshela ukuthi why ubhuti uzwayo ngale kwi-TV show yabo wathi ngicela nifunde iy'ncwadi because iy'ncwadi zakho umqondo ohlukile. Guys, sikhule sifunda iy'ncwadi, besifunda iy'ncwadi ngesiZulu, ezinye i-English. Masifunda lezi iy'ncwadi ubuye uzwe yakhe i-character, mhlawumbe kuthiwe ngolunye usuku kufanele nigqoke njengala ma-character engifunda ngayo encwadini. Nansi The Wife, i-TV show, kukhona abazincwadi. Ngenxa yokuthi abazincwadi bese bezakhela ukuthi abantu abafunda ngabo banjani, bayicasukele i-TV show because i-TV show yafika nabantu abahlukile abangabazi. Ngani? Uma usufunda incwadi usuke usunomqondo ophelele ukuthi lesitufu uzofunda ngaso sinjani, lo bhuti lo oyisiqhwaga unjani, into enjalo. Lana ubaba uMseleku uwumbhali, uyi-author, unayo incwadi akhuluma ngayo nesithembu sakhe nezinye-ke futhi, kodwa ngizoba le ncwadi le akhuluma ngesithembu. Le nto ifana nani? Le ncwadi uMseleku akhuluma ngayo ngesithembu ile ya-TV show because laphaya kwe-TV show i-portion yempilo yakhe namakhosikazi afuna ukuthi siyazi ngeso le-TV. Ongayilandelanga incwadi usethola ukubuka e-TV show kuMzansi Magic naku-Showmax. Uma-ke sesifunda incwadi siba ne-review ukuthi le ncwadi ihamba kanjani, i-character enjena uyithola kanjani, mhlampe isiphetho sakhona if kuyinto ephele ingaqondakali or ukuqala kakhona because nakhona incwadi uyifunda zikhona izinto ezingapheleli esithi uma zifunda sikwazi ukubona ukuthi umbhali la ushiyile le part, kodwa wena uyifune ngomqondo wakho. Mase senza i-review ye-TV show asikho isidingo sokuthatha i-episode njengoba injalo, kodwa manje sesiyaxoxa because i-episode siyibonile. Manje kuvela i-promo ethi uMayeni uguliswa into yakhe. Le nto ishilo uMayeni. Why mase ngithi uMayeni ukhulume le nto uthi wena nginempi, ngiyamsukela ukanjani? Mase ukuthi number 2 into evela la yilo okhuluma ukuthi phela uMseleku olandele ohambe wenza isenzo sokuthi egcine nomshado. Sithanda sami mina ngumZulu. Uma ungumZulu ngiyazi ukuthi imishado iphuma kanjani ngokwelethu isiko. Awukwazi ukuthi uyintombazane or uwusisi kuphithizele wena, kuphithizela owesilisa efuna unkosikazi enze imizamo. Yingakho lo mbuzo ukuthi why ebuye kwisithembu nguphendule nje ngempendulo elula ukuthi uMseleku ushade unkosikazi abefuna ukumshada. Leyo mpendulo uma ingakunelisi alikho futhi iphutha, kodwa manje ngendlela elula yokuchaza le nto, iy'nkomo eziphumayo ziphuma kaMseleku ziye kayini. Bingeke iyenzeke le nto uMseleku engayifuni ukuthi sibuke isithembu mase mhlampe umqondo wakho ugcwala kakhulu ukuthi isithembu esinempi nobuthakathi nalezi zinto ezinegative zesithembu. Sivumele-ke thina sibuke i-TV show siphinde siqhubeke sichaze.
Uma futhi sesikhuluma nge-TV show, musa ukuzivimba uthi leave Macele alone, because sizokubuza ukuthi kanti izincwadi uzifunda kanjani, amaphepha uwafunda kanjani. Wena wazi ukuthi nje kuyafundwa kuphelele lapho? Kuyafundwa kube nemibono ehlukile. Njengoba sekubekwe phambi kwethu kwi-TV, yila sesikwazi khona ukufaka imibono njengendlela efanayo ku-social media. Uma indaba iphume ku-social media, yila sekungena imibono because lento isisemphakathini, kodwa uma yiyimfihlo akekho ozosukela into ayikhande. Omseleku-ke impilo yabo bayithathe bayifaka ku-TV, yaba yibhizinisi. Thina esibukayo esiyabathengi okuyithi ama-consumer la, siyakhuluma-ke ngalokhu esikubonile, siyaxoxa. Othanda ukukulalela akulalela, ongathandi akudlule. Yabona ukuthi le nto leyo ukuthi leave Macele alone, leave Mayini alone, leave Makhumalo alone, leave Mangwabo, mina ngazi ukuthi ngikubona njengomuntu oyincethe too much. Lo muntu wena oshrinkayo phakathi kwabantu, because ayikho into ebuhlungu lana sikhuluma nge-TV show. Why wena uwenza ngathi uhamba ukhokhoba nje? Because ayikho into ehlukumezayo lana ngibe ngikhuluma ngento evele kwi-promo. And iyekeni le mentality yenu, like guys, yazi zikhona izimo engazi ukuthi ngempela mina ngiyakudinga ukuthi ukhuze izimo ey'nzima la kuthinta khona. Ngiyaxolisa ngey'nkukhu nakule ndlu engikuyona idlule kupasa kuyo khethe, so kuzoba nomsindo, ngiyaxolisa ngalokho. Izimo lezi ey'funa ukuthi usukume ulwa into engasoyimpi, ulwela ukuthi sibuka i-TV show. Mase sibukele i-TV show wena waba ne-fave, i-fave yakho Macele, i-fave yakho Mayini. Awu guys, mina bengithi phela abalandeli baMacele nabaMayini baba kwi-age group yabo i-TV abayiqali, kanti why kunje? Ngo-2024 sisachaza lento yokuthi i-TV show makuvele ngeso le-TV nathi sikubonile ngoba lo Mzansi Magic siyawubuka. Kuyoze kuthiweni guys? Mina bengenze ngibe worried njalo. Ngase ngithi ngicane nenze njani? Anonikeza iy'ngane izincwadi. Nikani abantwana izincwadi. Nikani izingane izincwadi. Why nina nisaxova i-TV show namanje? Sikhona isikhathi sokuthi ikhamera iyashutha, sikhona isikhathi sokuthi ikhamera ayikho, labantu esikhuluma ngabo bayiphilela iy'mpilo zabo and asazi ukuthi benzani kanjani. Kodwa lokhu esikubone bakhetha ukuthi kube yingxenye yekhamera, yilokhu esikhuluma ngayo. Inzima kuphi leyo nto? Hawu, ngizosuke nithi hhayi yefikzena, kumele ngiyi-address ezinye izinto ngoba ziyangixaka, noma phela kuyikuthi into nje selokhu ngaqala. Ngayichaza ekuqaleni ukuthi amakhosikazi ahlukene kanjani. Sazophinde sipundele emuva senze ama-corrections kulawa ma-video because zikhona izinto engayibona ngayikhuluma kanti khona ezinephutha phakathi.